Umdlalo wasemuva osanda kubizwa kuBafana Bafana uFawaz Basadien uthi kumnandi ukuxhunyiswa neqembu elikhulu njenge-Kaizer Chiefs, kodwa ugxile ekwenzeni kahle kwi-Stellenbosch okumenze waqokwa eqenjini lesizwe. Ekhuluma nabezindaba ngaphambi nje kokuziqeqesha kwakhe okokuqala neBafana Bafana eDobsonville Stadium namuhla ntambama, Basadien usamile kwelokuthi kumnandi kumataniswa ne-Kaizer Chiefs. Phambilini kuye kwabikwa indaba yokuthi amakhosi athanda uBasadien, kodwa njengoba esanda kuvuselela inkontileka yakhe ngeminyaka emine, iStellenbosch yabonakala ingafuni ukumdedela, nokuyinto ebonakala eyiqonda lo mdlali. Mina ngicabanga ukuthi kunezinto engingakwazi ukuzilawula nezinye engeke ngikwazi ukuzilawula, okusobala ukuthi nginenkontileka neStellenbosch ilapho engidlala khona. Ngakho-ke engingakwenza ukwenza kahle izikhathi zonke, kusho uBasadien. Ngiqonde ukuthi ngikhona ukuzokwenza umsebenzi oncomekayo, nginganaki ukuthi abezindaba bathini. Kusobala ukuthi kuhle ukumataniswa neqembu elikhulu njengamakhosi elingithakaselayo, kodwa-ke nginenkontileka neStellenbosch futhi ngigxile kwiStellenbosch nokwenza kahle ngaso sonke isikhathi. uBasadien ungomunye wabadlali abasha kuleli qembu leBafana Bafana elilungiselela ukudlala ne-Uganda neSouth Sudan kuyokuhlungela i-African Cup of Nations ka-2025 ngoLwesihlanu nangoLwesibili oluzayo ngokulandelana. Umdlalo ophikweni lesokunxele emuva uyalijabulela leli thuba. Kusobala ukuthi kuyilungele nethuba elihle ukumela izwe lakho. Ukukhula njengomdlali webhola uhlale ufuna ukumela izwe lakho, futhi ngenhlanhla yami ngidlala imidlalo emihle engaguquki umqeqeshi wangikhetha. Konke kufanele ngikwenze ukuthatha ithuba futhi ngilisebenzise ngokugcwele.